Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sizimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeke. Angemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la hamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushakele channel ibizo lami umlekelele umfoka mbanjwa impunga yesintu umshana wako ufuze fulele omashiya mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo egabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonyo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Nanamuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nozakwethu ubaba uNhlanzi. Baba uNhlanzi asikubingelele sikwamukele ku channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Siyabingelela manje sibingelele nababuyeli nabalaleli bempunga yesintu TV enhla nasenzansi. Siyabonga nje mbanje ukushaya isikhathi sisaphinda sikwazi ukuthi sihlangane kuyiningi ziningi kakhulu izimo edlule kuzona unyaka uqala uzofika njengalesi ekupheleni kwawo. Cha ngiyabingelela nje enhla nasenzansi ezweni lonke likaMthaniya ngithi la kufika khona impunga yesintu ngiyabingelela ayede. Aya sibonge wona baba uNhlanzi kuhle nanokuthi unyaka sesiyawugoqa manje amathamba alele kwamathongo nomkhulu omkhulu besasigcinile umphefumulo usahlangana nenyanga. Labo uNhlanzi ngizofisa kakhulu ukuthi sike nje sibuke wena ke umuntu omthandazi nolekelela kakhulu abantu ngomthandazo uthi ubathandazisa uphinde futhi ubalekelele ngeziwasho. Umuntu vele isikhathi esiningi uma umthandazi izona zinto lezi asebenza ngazo uthola ukuthi uyakhuleka ekhulekisa umuntu enkingeni abhekene nayo. Le ngifisa ukuthi siye khona namuhla unyaka ka2021 ube nezikhibe eziningi kakhulu kuthina sonke. Yebo. Abantu bebehamba bebhuqabhuqa ukhuvethe. Kodwa thina unyaka sesiyawuphetha manje. Ngifisa ukuthi sibuke ukuthi masingena onyakeni omusha ngekathi iqala nje kuthiwa happy ukuthi mhlambe njenganomuntu okhulekayo mhlambe kubaleke kangakanani ukuthi wonke umuntu maziqala esikhundleni sokuthi siqhumiso cricket ukuthi mhlambe siguqe sithandaze sizicelele. Uyabona ilapho la ngifisa ukuthi sike sibuke khona ukuthi kulabo bantu labo mhlawumbe uthola ukuthi maqala unyaka uhlukana bona baqhumisa izigwebhisi kuphela umuntu osinyama jabule esingasho noko ukuthi kuyiphutha lo kuhle kakhulu. Kodwa la ngifisa ukuthi sithinte khona ngifisa ukuthi njenganomuntu omthandazo ukusithintele nje ukuthi mhlawumbe kubaleke ngani ukuthi masihlukanisa unyaka kodwa siqale ngokukhuleka siguqe sicele kumkhulu omkhulu okuthi asingene kahle onyakeni sibe nezinto ezinhle kulowo nyaka omusha kube khona ukuqala kabusha phezulu kwempilo zethu. Kubaleke kangakanani ukuthi masihlukanisa unyaka siqale ngokuthi siguqe sithandaze ngoba bakhona abakwenzayo. Bakhona. Uyabona nje unyaka uhlukana phakathi kwamabili. Uma umuntu oyinazaretha phakathi kwamabili kuumthetho ukuthi kufanele uguqe uthandaze. Kodwa khona umuntu othola ukuthi makushaya u12 ebusuku uthatha isikwiphi sasiqhumisa khohle ukuthi khona umthetho obekiwe. Manje ngifuna ukuthi ukhulume nathi sonke ukuthi makushaya u12 ebusuku sizohlukanisa unyaka kubaleke kangakanani ukuthi siguqe sithandaze. Ngizwe ngiyithanda nje wona manje ukuthi siqale la sikhulume nje. Okokuqala kubalekile asingaqali uma kuqala unyaka asiqale nje njengoba kuphela unyaka. Njengoba kuphela unyaka nje singakaqala omunye kubalekile manje ukuthi sibonge aqala emathongeni. Kunjalo. Ngoba kuningi okusehlele manje okuhle nokubi.
kungakona ukuhlanipha kwethu noma kuyiziwasho esiyisebenzisayo noma mhlambe ukuthi mhlawumbe ukuqonda kwethu ukuthi labantu esihamba nabo asembethe kubona bebesivikela okokuqala nje uma umuntu mina manje engakubeka nje ophila enyameni ogcina izinto zesintu kakhulukazi uma ugcina izinto zesintu kubalekile ukuthi manje uma kuphela unyanga ubambe isilwane esinamandla ukuthi ungasibamba ungayibamba imbuzi ungayibamba inkukhu kuya nawo namandla akho ubonge ukuthi unyaka uphelile abantu bakini bekuvikela ezingozini zonke ezikwehlele nasey'nkingeni zonke obenazo kulowo nyaka kubaluleke kakhulu singafike ekuthandazeni bathi ngiyeze ekuthandazeni ngoba ukuthandaza okuhle ukuthandaza ukuthi uqale ubonge kulabantu ohamba nabo abamathongo akho ngaphambi ukuthi uzofika uNkulunkulu futhi ukuthandaza kona ukuthi sothi okwamaNazaretha kuphela wonke umuntu ophansi kwemthunzi welanga ophila oyisidalwa sikaJehova oyisidalwa sikaNkulunkulu oyisidalwa sambele inqangi kubalekile ukuthi ihlale ngokuthandaza ngoba mbanjwa siyazenza iwasho kodwa azikho noma ngithi azikho ingcabo noma ngithi awukho umuthi okulapha umphefumulo noma mbanjwa ngabe unesiwasho esinjani esikwazi ukuthi uqina uJehova masethatha umphefumulo owakhe akabangi namuntu uJehova umphefumulo aleke ikhambi lokulapha umphefumulo kaJehova noma ngabe umthandazi noma ngabe usiza abantu indlelani kodwa umphefumulo kaJehova kubalekile ukuthandaza futhi ngeyikhathi zonke nje asingasho manje makuhlwana unyaka ubonge losukubonga ucele osukucela kubalekile futhi nokubonga ake ngibuyele ehloni okukhuluma ngaso sokubonga makuqala unyaka mbanjwa zithi nje 12 ebusuku hlukana ubusuku kubalekile ukuthi uma umuntu uthandaza kodwa soqale kuphi soqale lapha siqale lapha ethongeni wabonga ezidalweni ukuthi zigcinile unyaka uqala kwaze ushaya isikhathi bonga bese phinde futhi uyacela ukuthi baphinde futhi bakuphe insuku zokuphila bakuphe futhi nenhlanhla futhi baphinde bakuvile ingozi uyayibona lona ubonge ngani lapha emathongeni wona mbanjwa ngesilwane esithile unamandla aso omunye ayishaya inkomo mbanjwa uma ukuthi amandla khona omunye ayishaya imbuzi omunye abambise ngamajuba izinkukhu uyabona omunye mhlambe ngendlela ehlukahlukene kodwa kubalekile siqale sibonge emathongeni bese siyabonga umdali kumnikazi umphefumulo ngoba asikho isiwasho mbanjwa somphefumulo noma ngabe kuthiwa unenhloboni yokulapha umphefumulo nje unomuntu oyedwa uJehova uma sekushaya isikhathi sishayile uyabona lo umphefumulo kaJehova umphefumulo kaMvelinqangi uyena umuntu othatha ngesikhathi sakhe ngokuvumelana nemindeni yakini kubaluleke kakhulu ke manje bengakucela mina kubantu ukuthi ngaso ngesikhathi makuqala unyaka noma siphethe unyaka sikujwayele ukuthi kube khona esikwenza umcimbi emakhaya ukucela emathongeni sicela unyaka ukuthi uma uqale kahle bazivikele kuzo zonke izimo esobhekana nazo nasezingozini baphinde futhi basiphe inhlanhla sicele ngeleso silwane soba sinase emathongweni siphinde futhi bese siyathandaza kubaleka kakhulu ukuthandaza makuhlona unyaka sibonga ngoba unyaka usuqeda kanzima ningi imikhuhlane esehlele kembanje kulo nyaka nawo ufakazi uyakwazi ayibona kunjalo kuningi ngoba kusehlele khambile ngisho abantu abebeyizithenjwa kuthina abantu abeyizikhulu kuthina bahambile abanezimali manje sengisho ukuthi ke thina fanele sibonga kakhulu uma kuhlwana unyaka zithi 12 ngaphambi ukuthi ufike kuthena ushawa cricket noma ukhipha ispeaker sakhe eminyango noma uyadansa noma wenzani kodwa uqala ngokubonga nje isecondi manje ngoba ukuthandaza manje akukona ngithi mina mangitshela abantu ngokuthandaza ngibafundisa ukuthandaza ukuthandaza akukona ukuthi fanele uzujulube manzi uthi bani ukuthandaza manje kuba spiritual iba semoyeni usho ukuthi uNkulunkulu ongcwele Mvelinqangi umdali wezulu nomhlaba Nkosi emakhosi nowangidala ngiyabonga ukuthi ngihambile nami kwazwashala isikhathi ngiphile nani umndeni yasekhaya mathongo amonke ngembethe ngoba sibe singasembatho ubani ngiyabonga ngicela ukuthi lo nyaka nje obuqala niphinde futhi ningivikele ngumntwana uyabona ukuthandaza ukuhlala nje entweni uthi hlala entweni uthi ngqo ungaloku ushona ngapha na ngoba hayi kubalekile uzuthandaza mhlambe ngalendlela ukuthandaza uzujulube manje manje abantu ingakho abantu bezibalibale isonto ngoba phela ukuthandaza nje imbanjwa nazi into ezimnandi eceleni inhliziyo yakho ukuthandaza nje ilapha manje thandaza ukuye ukuthandaza kusemnandi ukuze ukujabulela ukuthandaza nangelinye ilanga sengizama ukusho ukuthi bengizama ukucacisa kakhulu kubalaleli bempunga siyabonga futhi kakhulu mbanjwa ukuthi basisekele kakhulu eziwashweni ebengizidayisa bangisekisho naphesha kwezilwane babe khona nabantu abathengile siyabonga siyacela baqhubeke nokusixhasa la siphuma khona endleleni senhlanhla manje singabantu basibonise futhi ngesisoka nabo ukuthi hayi laba mhlanzi kukanje la makhona sibanyathela amakhona mbanjwa unyaka uqala uzuyophetha nje ubuphela nje siyasholeza siyaxolisa singabantu manje siphila ngamaphutha siyacela makhona nami ngibonile mbanjwa bangithethelele
kodwa siyalibonga kakhulu uxhaso abaxhase ngalo basibekezelelela ngoba sinamaphutha khona umuntu uthi wena manje odizwasho uthola ukuthi siphuza ukufika kodwa angasho ukuthi nxa kwena abekezele siyabonga sicela uxhaso luqhubeke makukhona bakubona ukuthi cha fanele ukuthi basibonise khona basibonise ngicela ukuthi unyaka ozoqala lomusha uqale kubona nezibusiso uqale kubona nokukhanya ukuthi izinto zonke kade zibehlela kulonyaka uNkulunkulu asichithe namathongo abo abese bavele yonke imoya ekade bambethe emibi ngonyaka ozabaqala benengilosi ezinhle behlambulukile bacelela unyaka omuhle nje onokukhanya amtoti lawo mazwi imbukelo wempunga yesintu TV ubaba uNhlanzi anifisela wona ukuthi asibe sonke namaholidi amahle kodwa singakhohlwa ukuthi masifike emakhaya sifike siwabonga amathongo ethu asembethe ukuthi akwazile ukuhlenga unyaka wonke asivikela ezintweni ezimbi bekufanele ukuthi zisehlele kodwa zangasehlela laba behlelwe imishopho emibi hayi ngoba nakubona ukuthi kade bethanda noma bengathandi kodwa ingoba babanga nayo inhlanhla yokuthi bavikeleke siyacela ke bafowethu ukuthi ke senze njengoba ngempela silulekwa kube ukuthi masifike emakhaya siyabonga amathongo ukuthi akwazile ukusigcina ukuthi ke masekuhlukana unyaka siphinde futhi siguqe sicele nakumkhulu omkhulu ukuthi onyakeni omusha angene kanye nathi kuzinto zethu zokwazi ukuthi sihambe kahle mhlawumbe baba uNhlanzi sesiphetha nje angazi noma mhlawumbe ubufisana ukuthi ababukeli ubafisele nje izilokotho ezinhle lonto mbanjwa into ehle kakhulu ngiphinde mbanjwa ngiyabingelela kakhulu kubo bonke ababukeli bempunga yesintu ebengikufisa kakhulu mbanjwa ukuthi ngiyacela kakhulu ukuthi bonke abantu ababalandeli nababukeli bempunga yesintu bajabule kodwa babuye nganeno uNkulunkulu abagcine ngoba ziningi izinto sengizibonile nami ngisemgaqweni izingozi ezikhona ngiyabafisela ukuthi lezi ngozi ezikhona nje sonke ngisengizibonile uNkulunkulu abaphephise namathongo abababheke ngibafisela ilokotho ezinhle bajabule emakhaya kodwa bakhumbule ukuthi abanye isikole ziyavula manje bakhumbule futhi unyaka uyaqala manje futhi ke ukujabula kwabo manje bajabule bese bephinda futhi nabo basiphathe kahle labe khona kubalekile manje uma ujabula uzazi ukuthi wena unekusasa kusanolunye usuku lwakusasa ngibafisela konke nje ukuthi kuyilokotho ezinto zikaNcibijane nasenzansi ngiyabafisela ukuthi labe khona ngicela uNkulunkulu abambathe namathongo abaphakame abavikele izingozini nezitha zabo nje sichitheke baphile nasempilweni baphinde futhi basixhase nangonyaka ozayo sibe nabo bephephile siphinde futhi sibe nabo bephelele manje kubalekile nje behamba emakhaya babuye bephephile ithi ivesi nje Roma 8:31 uNkulunkulu engakimi akekho umuntu ongamelana nami bangakhohlwa ukuthi ukuthandaza ngoba khona manje izimo eziye zibe nzima abanye emakhaya manje bemakhaya imindeni ayizwani kodwa kumele uthi ekhaya uyonyathela ekhaya ukuze amathongo ajabule sengisho ukuthi nje uma usekhaya izimo uzibonta izinhle ethandaza ngoba khona into ongakwazi nokuphatha ungakwazi nokuthi khona ongakwenza kodwa uthi uNkulunkulu Roma 8:31 uNkulunkulu engakimi akekho umuntu ongamelana nami thandaza uma ufika ekhaya izimo zizimbi ngoba kunemndeni embanjwa wazi ukuthi kunemsindo yakhona imndeni inezintuthu zakhona ezikhona kodwa umndeni angibazi ukulahlana isikhathi zokuhlangana kwemindeni sibafisela konke nje okuhle lokho ezinhle ezinokuphepha nezibusiso uNkulunkulu abagcine siphinde sibabone ngonyaka ozabe bephephile konke nje okuhle sebafisela mbanjwa babe uNcibijane omuhle Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga